أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وقال تعالى عز وجل في القرآن المجيد: وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Umhlaba usufike ekugcineni, lapho umhlaba usuzamazama okokugcina, usunyakaziswa okokugcina. Umbuzo uthi, ingabe ngempela mawubuka phambi kwakho mbukeli umhlaba usufike ekugcineni na? Abantu mangabe bekhuzwa abenza inkohlakalo, makuthiwa yekelani ukwenza inkohlakalo, kholwani njengokukholwa kwabo bonke abantu nikhonze umdali ngeqiniso. Bona bathi nifuna siphenduke iyiphukuphuku, sikholwe njengeyiphukupuku. Babona lobubi lobusathane abebenzayo kuyinto enhle, babona amakholwa kuyiwona iyiphukuphuku. U-Allah uthi akhona, ala innahum humus sufaha'u, ngesiminya ngeqiniso ngokwempela iziphukuphuku yibo, walakin la ya'lamun, kodwa abazi. Allahu akbar. Umhlaba uyazamazama. Ngabe umhlaba usuzamazama okokugcina na? Uyazi mawubuza uMahosha ukuthi lento oyenzayo awuyiboni yini ukuthi wrong, uzokutshela ukuthi uzonginika yini le mali engiyithola lapha ya. Uma ngabe sebengilele la abangilalile, uzonginika yini le mali? Mangabe uzonginika le mali ngakuyeka ukuhosha, uzibona enza into enhle. Udlisa abantwana bakhe amanyala, udlisa umndeni wakhe amanyala egameni lokuthi wenza into enhle, uyasebenza. Subhanallah. Abadayisa ngemizimba basabalele lonke izwe, abanye balalana bume phambi kwabantu, amahloni awasekho, abantu besimame bahamba nqunu beganile, abahloniphi abayeni babo. Nazo lezi yaphu zamadoda abo sezagcina zithi sezagcina ithula ngoba vela isebenza. Olulopholo iyaphu isetshenziswa abafazi, yiwo sebagcina bethula ngoba basaba ukuthi njengoba engasebenzi nje la endlini mayekhuluma kakhulu uyozala adloli babaya bazomfakela usheve ekudleni ngoba akasebenzi vele. Uhlaleleni ungasebenzi uyindoda, udliwa umfazi, ingaki umfazi edlala ngawe? Ngoba uyisiyaphu vele, uyisiyoyoyo sendoda, uvuma zonke ngoba ubeki lutho phezu kwetafula. Amadoda ashiya abafazi endlini abashade nabo bayothenga omahosha. Umhlaba uyazamazama. Izingane zamantombazane sezadakwa utshwala, ziphuza ukudlula oyise, abadla izidakamizwa, inzukazikeyi nje, into ongayazi. Babodwa abangomashonisa baqola abantu, babodwa abagqekezayo. Uthi ulele endlini ukhiyile, usethe konke nama-alarm system, kodwa uvale iso elilodwa ngoba uyazi ukuthi omalugadu nezinswelaboya bangenza noma yini, bangangena noma nini, bangagqekeza noma nini.
umhlaba uyazamazama. Ngabe umhlaba usugoqwa okokugcina na? Sengathi umdala angazivula ingqondo, asivula amehlo, siphume ebumnyameni, sibiyeke lobubi esibenzayo, sibuye sizohamba ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.